Sibuyele kwezasekhaya news lapha kwezasekhaya TV. Kutholwe isidumbu sowesifazane endaweni yaseMthwalume eningizimu KwaZulu Natal. Ukutholakala kwalesi sidumbu kwenze ukuba kwande izinsolo zokuthi kungenzeka ukuthi uMalgajo owaboshwa kanye nalona owashona babengasebenzi bodwa kulezi gameko. Abantu bakuleli bathi uhulumeni kuzofanele ukuthi aqinise imikhankaso eyahlukahlukene yokulwisana nesifo samarabi. Lokhu kulandela ukuthi ngaseqaleni kwalenyanga kuqalwe imikhankaso yokuthi abantu abaphume ngobuningi babo bakhuthalele ukuthi bagome izinja namakati. Ngiyathemba ukuthi ekhaya bazohambisa lokhu izinja ukuthi sihambe ziyogoma noma kuyinto engavamile ukwenzeka. Isikhathi esiningi azibonwa zihlala ihleli njena. Ngibona ukuthi uhulumeni kusafanele akhuphule umthetho awuqinise kakhulu umthetho mayelana nokugoma kwezinja ngoba emalokishini indaba yokugoma kwezinja ngathi akayithathi serious. Abantu iyaphela iminyaka izinja bengayisanga ukuyogoma. Abafundi nabazali KwaZulu Natal bathi kubalekile ukuthi uhulumeni aqinise imikhankaso yokuthi abafundi bafunde kangcono njengoba kulokho kuqhubeke njalo ilockdown kulelizwe. Umnyango wezemfundo kuzwelonke Masingenaphansi uye wamemezela ukuthi uzokwandisa izinhlelo zokufunda komabonakude kanjalo nasemsakazweni. Kanti abafundi nabazali bathi lokhu yebo kuhle kodwa kuneyinselelo eziningi. Khona kuhle ukufunda kwama-TV nama-radio kodwa kuba khona esinye isikhathi la singesikwazi khona ukuzenzela thina umsebenzi. Ngoba eminye imisebenzi esiyenzayo idinga ukuthi uthisha sichazele kabanzi kwenziwa kanjani. Asinabo othisha eduzane futhi asinama-textbook la sizorefera khona. Uma uthatha ukubheka abacabangalekanga ke abazali ke ngokuhlukahlukana kwezigaba zabo uzobheka nje kakhulukazi mawukuthi khona abazali ke abangafundile noma mhlambe ke abanye azikho kwayilezo insiza ke ekuthenjwe zona okubalwa ke ama-TV okubalwa ke ama-radio. Mayingekho loyo nto kusho ukuthi ke lowo mntwana ke u-out akazokhona ukuthi ke akwazi ke ukufunda ngokohlelo ke lelo olubekiwe. Loyo obeqokelwe ukuba yilungu lesishayamthetho lapha KwaZulu Natal uZandile Gumede umisiwe emsebenzini wakhe. uGumede umiswe kanye noMike Mabuyakhulu njengoba besolwa ngamacala ahlukahlukene okubalwa phakathi kwawo kanye namacala enkohlakalo nokukhwabanisa. Isigungu esiphezulu se-ANC sihlanganile ukudingida kabanzi ngekusasa lalaba bobabili. Okuvelile ukuthi bazoqhubeka bahole kodwa bazobe bengangeni e-ofisi. Uphenyo olwenziwayo ngalabo bobabili kuthiwa yilona oluzothatha isinqumo ngekusasa labo kulenhlangano. Umnyango wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu Natal uthi kuzofanele ukuthi umphakathi uqinisekise ukuthi amanzi uyawonga. Ungqongqoshe walomnyango uSipho Hlomunga uthi njengoba kade kuqala isonto iWorld Water Week ngomsombuluko kubalekile ukuthi baqinise imikhankaso ezokhuthaza umphakathi ukuthi wonga amanzi. Thina ehlala emakhaya kakhulukazi uma uhulumeni ukhulumela nge-Water Week iyasitida kakhulu lento ngoba thina sinamathanki kuyaphela u2 months amanzi singenawo siphuza nenkomo emakhaya. Manje mangabe uhulumeni aseveni amanzi siyadideka kakhulu thina sihlala emakhaya. Mhlawumbe sengakhuluma nasemadolobheni abantu lapha engathi mhlawumbe wayibona bayakhala wayibona emadolobheni ngawo amanzi. Masibheka kwezemidlalo. Ukuhlulwa kweqembu leKaizer Chiefs lihlulwa eMamelodi Sundowns kwenze ukuthi balingane ngamaphuzu lapha kwi-league nosekwenzeke ukuthi balingane ngemidlalo balingane ngamaphuzu ebese umahluko kuba yi-goal different. Asazi ke ukuthi iyozala nkomoni kuyona ke lezi inkunzi zombili kodwa ke siyobona ngoba ikhona imidlalo esisasele. UTim Sukazi uthenge iHighlanders Park nesizongena lapha kwi-Premier Soccer League ebesibizwa nge-TS Galaxy.
Kanti mangabe sibheka phesheya kwezilwandle amahebezi okuthi Lionel Messi odlala lapha kwiBarcelona angahle alishele liqembu aya ngokuya ayanda. Imbiko ke ithi ngenzeka ajoyine iManchester City. Kanti abalandeli bebhola emhlabeni wonke jikelele abaningi abathanda uMessi bathi bayala eyakhona. uMessi ngomunye noma ngithi umdlali ophambili kakhulu emhlabeni. Uzokhumbula ukuthi kula league I think usedlala imidlalo ewu485 washaya amagoli awu444 nama-assist awu201. Leso stats nje sisodwa sikhuluma okukhulu ukuthi iBarcelona izolahlekelwa ngalo mdlalo uma ihamba. Ukuhamba kwaMessi kwiBarcelona kuzoba into ebuhlungu kuthina njengabalandeli beBarcelona ngithola, kodwa uyafika ngokuthi yena uyozama impilo entsha engcono kwenye indawo. Akuyona inkinga leyo. Nathi abalandeli sosala beBarcelona siqhubeke siyithande ngendlela besikade siyithanda ngayo. Sisibeka la esithi ngezambe phambili kuleli sonto kwezasekhaya news la kwezasekhaya TV. Uma unodaba ofisa ukuthi sikulandelele lona, xhumana nathi kulezi nkundla zezokuxhumana ezivelayo la escreening sakho.